Hey. Yazi lapho ngicabanga lana yazi ndodana. Hey. Yazi since nje ngashonela nje unkosikazi. Sengicabanga ukuthi ngithathe umfazi. Hayi sekusona isikhathi ngempela. Hayi ngempela. Hayi wena uqinisile yazi. Hawu. Awu noma ngisathanda yazi. Hayi. Uyeza phela into eningi umuntu uyazenzela uyabona nje. Kunenje lo jika nelanga nje. Angithi uyayibona futhi. Mzwangedwa. Umzwangedwa. Hayi ngiyabona baba. Iyedeni leli ngiyadla ngiyalala nje kuphela. Mina ngicabanga kanjalo. Hayi uqinisile baba. Uyozodliwa stress. Sibona futhi ushayeka phansi. Hayi, isizungu siyangibulala futhi kakhulu. Wona umzwangedwa uyangidla. Ayi ngona nasembadala ayi thina sadla impilo ayi. Hayi, Labafazi ayi hayi. Ngcono ke mina. Hayi. Lana ukuthi ngiphume ngiyophuza ngiphume ngiyophuza. Ngathi ngiphume ngiyephi ngiphume ngiyephi. Hawu uyaphi uzobuya nini? Angithi uyabona into efana lezo. Hayi ngicela ngempela kodwa vele seyiphelele le ndlu nje. Yeah. Khona sombonile kodwa ngoba umuntu osayicabanga. Yazi khona nje engimcabangayo nje angazi uhlala kuphi manje ngoba ngingakahlangani naye kahle yabona. Ngimthole kahle straight. Akakabi nazo nenamba. Hayi. Ngingakazi inamba, inamba ngakabi nazo. Angakamtholi. Ayi baba ake kube umuntu oright. Kungamuntu ozibangela umsindo la. Hayi kodwa ngiyathemba lo Umuntu muntu lo. oziphatha seshela umthetho. Ngiyabazi bakhona abanjalo kodwa hayi lapha ngendlela engimbona ngakhona futhi ngendlela agqoka ngakhona ngicabanga yazi. Sekuvuvuzela uzoyena. Hawu ngizwa. Hayi ngiyadlala. Ngicabanga nje yazi negative lodwa. Hayi kodwa baba fana kodwa ungakhohlwa ukutshela ulokuzana. Maqinasi siswami lo muntu. Ungakhohlwa ukutshela yena. Cause mina ngeke wazi uzothatha mina nginankinga mina. Alright. Ngizakhuluma naye. Ngoba maqinasi naye. Eish mina. Hayi kona mina nginankinga baba hayi. Sesibadala basengane. Ya vele. Eish. Bese umtshelile mfethu bakhona abantwana. Hayi, Bengahlangana nje kahle inkulumo yena. Ya bengahlangana kahle ngingamtsheli kahle. Hayi kodwa hayi ngibona uzoba nenkinga nakumuntu omdala nje oso understand. Ya. Hayi akukho kubi. Hayi kulungile bedtime. Okay. Eish. Ngiqeda uqeda usakwazi ukubika. Hawu. Uzohlulwa yini? Hayi lokubona baba. Hawu hawu uyadlala wena. Hey hey. Ngey'khathi zami ungibuza unyawo kube ethi unyawo kusasekhona uzongibuza yena. Hayi ngiyabona usekhona la. Yeah. Hayibo, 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 Snake. Awugezanga izitsha. Ucabangani vele wena? Ubhizi ngefoni, ubhizi ngefoni, ubhizi ngefoni. Yini inkinga yakho vele? Lana sisi ngiya-aplya U-applyela yini? Ini uloyi-applyela? Esikolweni phela ngithi uyazi. Hayibo, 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 isikolo. Eya. Ungazongitshela ngesikolo wena. Ngenze ngitshele ngani? Ungazongitshela ngesikolo. Hayi, ifoni yami. Uyabona ngithi asinayo imali la. Hayi. Ufunani futhi? Kumyeke nje. Hawu. Eh wena. Ngizogeza izitsha ngizosigeza. Snake. Ngizogeza Sindi izitsha. Ngikhuluma nawe. Beka le phone ngikhuluma nawe. Ongitshela. Khuluma phela. Ongitshela. Since wena nje uqeda isikolo, uzwenzani la? Ufunani? Kanti ngenzani? Ungazongitshela ngesikolo, ungazongitshela ngesikolo. Sikhuluma ngemali manje. Sikhuluma ngemali manje. Hayibo. Awusebenzi akusebenzi so ucabanga ukuthi sidlala? Hayi angazi ke. Awazi. Angitsho namhlanje uneplan. Khuluma ke ngisho uneplan. Iplan ukuthi mina nawe Sihlezi siphume, uneplan, siphume mina nawe siyephi, siphume siyofuna siyephi. umsebenzi ukuthi sidle. Iplan leyo. Uzafuna. Ungazongitshela ngesikolo wena. Kunini ngokutshela ngokuthi ungalinyi. Ucabanga ukuthi if uhleli kanje nami ngihleli kanje sizodlala? Kulungile ke ngizofuna umsebenzi, ngizophuma ngiyofuna umsebenzi. Angithi kulula phela uthola umsebenzi uvele uxoshwe nje umsebenzi uthole. Kunini ekhaya? Kunini ekhaya wena ungasebenzi? Awusebenzi ngani? Ngingcono angisebenzi, ngingcono angisebenzi kodwa kungcono. So ungisize ke uhambe uyofuna umsebenzi. Angeke ngizokufida ungene esikolo ngiphinde futhi ngizokufida usekhaya ngeke. Hayi ngeke. Ayi kodwa sisa asukuthi ngizolwa nawe. Uzomele ukuthi u-understand isimo ukuthi sinjani la ekhaya. Asinabazali and futhi asisebenzi. So ucabange nawe. Ngiyakuzwa sisi, ngiyakuzwa. Ngizozama ngizofuna umsebenzi kodwa ngiqhubeka ngi-apply. Umsebenzi ngizowunyaza, ngizowuthola, kodwa-ke nesikolo sibalulekile kimi. Qala asiqale ngomsebenzi kuqala. Ngisho njalo ngithi ngizowufuna umsebenzi kodwa ngapha ngizoloku ngi-apply. Awuyeke isikolo, qala ngomsebenzi. Hayi ngesikolo. Ngiyakuzwa futhi ngiyakwenza konke lokho. Ngiyazi ukuthi yonke into lendlini ibheke wena. Ngiyazi ukuthi ngumthwalo kuwe. Nami ngizozama ngakho konke okusemandleni ukuthi ngikusize. Hawu, ngiyakuzwa sisi, kodwa hayi. Osengabe ukhulume kanjalo nawe, ungakhulumi kanjalo, awusona umthwalo kimi. Umntwana kithi, usisi wami omncane, and futhi ngiyakuthanda ngithi uyazi. Umsebenzi wami vele ukuthi ngi-take care kuwe, kodwa awuwona umthwalo kimi, and futhi ngizokunakekela. Nakanjani? Ngiyakuzwa ngendawo yesikolo ukuthi yes uyafuna ukuthi uyofunda, kodwa asinayo imali. Kuzomele ukuthi sihlanganise amasenti kuqala. Khona futhi if ever baba kuthatha la esikolweni uzokhokhelwa bani kanjani? Ngiyakuzwa sisi. Uyabona inkinga lokho, cause mina ngiyaphanda lana, ngiphanda ngiyi-one. Hayi kulungile sisi, ngizozama ukuthi ngifake ama-CV. Ngifake kuboma Wimpy kanjalo, kuboma Mac&B, ngibone ukuthi ngeke kube neplani na. Ya kuzomele vele. Uyabona? Awuthi ugeza izitsha ke lezo ngibangela umsindo lezo. Hamba. Hayi. Yebo mngani. Phendula phela nawe awu. Awusothatha isikhathi eside ke manje. Uthi siyaphi ke namhlanje, sophanda kuphi? No, okay sharp. Baphila manje. Singabe yakuphi na intokazi enhle kanje? Ngusineki. Hayi bo. Okay. Cha mina ngubonkosi ngakashabalala. Okay, jabula ukwazi. Yebo manje. Yazi sisi manje usangithandile nentokazi manje. Sacela nje kungiphe nje ingxenye yenhliziyo yakho. Uzovusa umuzi lapha ekhaya yazi. Ngoba ngasala nkosikazi nje. Hayibo baba umdala kangaka. Cha, khululeka ngizokuphatha kahle. Hayibo. Ngizokuphatha kahle. Ngizokuthola konke okufunayo. Yazi ngiyahlupheka lapha endlini. Akunamuntu ongiphekelayo. Indodana yami akanaso isikhathi nayo ney'nto zakhe. Bengicela nje ungiphe lelo thuba nje nkosazana. Yebo manje bengicela nje ukuthi ingxenye yenhliziyo yakho yazi. Ngoba manje singasokola ukuwuphekela lapha endlini. Ngoba nendodakazi ukhona kodwa akahlali la ngesikhathi esiningi yabona ubhizi ngento zakhe. Hayibo manje ndodakazi yakhe izathini sengihlala nawe. Hayi wena ungawarishengi nje ukhuluma naye. Umntwana nje angimenza understand. Wena nje Nabantu bazathini sengidlula yazi umuntu omdala kangaka. Ungakhulumi ngomuntu, umuntu ngeke akwenzele lutho. As long wena nje inhliziyo yakho ifuna lokhu ufuna uzobe uqedile nkosazana. Bengicela nje nami. Awubuke umuhle kanjani. Ngifika yathi is like a back of the teaspoon. Hawu nkosazana. Ngicabanga kahle. Hawu nkosazana. Ngicabanga. Ngiyazocabanga lokho kodwa ngicabanga ukuthi uyathanda. Yebo. Hawu sisi. Ngingakunika nje inamba kodwa nje. Hawu. Ngingakunika nje inamba. Angathatha. Yazi sesingaluzisi okukhona nokungekho. Uyezwa mina ngizokuthatha ubomi wami nje uphelele. Ngiyabonga. Futhi uma ngizoqeda efonini ngezwa. Okay, sharp. Umaphi wena? Phuma esitolo. Sesuhambile esitolo. Ngisafuna airtime. Airtime yakhe. Hayibo. Wamamazela nje yini? Yini? Ahlale phansi ke ngizokuxoxela. Xoxa. Ahlale phansi. Xoxa manje ngitshele ukuthi yini. Yamazi uNtho ubonkosi. Bonkosi. Baba bathi baba bathi inkosi bahlala ngapha nje manje. Bayidakisha. Bathi wakashabalala. Babushabalala ubonkosi shabalala. Oh. Okay, ubonkosi. Hawu phela nani baba phela sowubikile wabika. Bathi uzongiphatha kahle. Ima asihlale phansi. Asihlale phansi, asihlale phansi, asihlale phansi. Hawu, ngiyahlala naye lo baba lona. Uthi uyangithanda. Uzongisa esikolweni. Ufuna ukungishada ngibe umfazi wakhe, umfazi wakhe washona so manje ungithandile. Ayibo, ubaba omdala kangaka kodwa. Unani? Hayi, usisi kahle. Unani, Hayibo. Mdala futhi nje angimthandi bo. Uwazi mina ngothando. Hayi usisi. Uwazi mina ngothando. Hayibo, ehe. Angithi sisi ubufuna ukuthi ufuna ukuya esikoleni njani njani. So i chance ke lena, mthathe. Lo Mthathe. muntu uzobhekana nami each and every day ngilokhu ngimbona. Okusalayo uzogeyina nawe angithi. Angithi uzogeyina kuye. Uzohamba uye esikoleni akuse esikoleni ufunde ubuye futhi uyini? Hayi sisani khosho. Hayi. Awukhosho ngani? Ngayo yonke lento le. Ungazongidina wena uthando sine. Usacabanga ngothando wena? Uzokwenzelani uthando sisi? Uthando angeke luyise esikoleni. Uthando angeke lilethe ukudla la. Qoma lo muntu. Ukuthi mina kumele ngiphile nobaba lo impilo yami yonke. Uzenza njani? Hayi. Hayibo sine. Angithi lo muntu uzokufundisa ungene esikoleni ufunde uzowazi ukuthi uzoyimela nawe. Then mawuqedwa uzomshiya. Basibulala kanje ke amadoda, asekasibulala kanje ke sisi. Asibulala kanje amadoda. Umuntu akuphatha kahle mase u-right empilweni usuyamshiya. Yiko sibulawa ke singabantu besifazane. Ayi, awuyeke. Ngiyakutshela kodwa sisi iqiniso Ethi mina ngikutshele ke uzomthatha lo muntu. Uzokwenzela yonke into oyifunayo. And nathi futhi sizokhona ukuthi sidle. Awu. Hayi kulungile sisi. Akuthi ngiyokulungisa lamabhodo. All right sisi. Okay. Bayicabanga. Hayi, akusine nawe. Uzofuna ukuthi njalo nje umfundise umuntu umfundise ukuthi yenza nje ngayenzi nje. Hayi abanye abantu kodwa. Elenhlanhla engaka. Ayizaka hayi. Yo, angeke phela mina ngiyiyeke. Mina? Ah, ngeke. Bengizomthatha. Sizi lodwa lolu. Usizi lodwa lolu. Hayi. Ndoda. Ekhaya. Yini? Hamba kahle ekhaya. Hamba kahle. Tazayizona. Ah. Yabona indaba otshwala nobaba. Kuyi-weekend yabuya lezo ekhaya. Yaze kahle. Kunesikhathi manje. Ngifuna mangazi ukuthi ukuphi. Hey, phela nami ngimthola phela umuntu yazi. Ukumthola na. Yeah. Into kuphela nje esele nje sokuthi nje eze la endlini. Semqede nodaba. Qedile. Hayi yashesha ke baba. Ngathi afunze mina. Yeah. Nezi ngake nendaba nje. Sengikhulumele. Awuzombona. Umuntu right. Hayi muhle la, umuntu right kakhulu, ngiyamthemba. Mbona hayi yena. Bona ubani igama lakhe na? Usini. Yeah. Hayi yena muhle. Sinqunywa khanda lesi. Oh. Yini yamazi? Hayi baba ngixoxa igama lesinakhe igama lengane sine. Hayi awahle. Kahle ndodana kahle ngalokho. Izinto ushintshile manje hawu. Hayi akunankinga. Phila komunye umhlaba. Ngiyakujabulela nje zilanga ngijabulile. Ya. Akunankinga. Hayi nami ngithemba la ukuthi sophilisana kahle la. Zilanga sifuthana ngeke silokuba nengxabano. Lokho kubalulekile lokho. Azosixovela umuzi. Hleli kahle kabi la. Afike sizoshintshela izinto. Hayi kodwa ngiyamthemba loyo. Hayi nomthambo wayo. Ngiyamthemba. Okunye nokunye yikho. Wena uyabona ugqoka kwakho ukuthi uyahlonipha impela. Uyathanda. Siko la wagqoka amathayitha wakalayo. Hayi hayi. Sikubona labo. Abantu abanamandla. Hayi. Sive. Jabula nje ukuthi bayiveze yonke bayaqale ngamathayitha. Ya. Hayi. Nawe yena indaba yokuphuza njalo utshwala. Njalo nje sowuhlezi umuncu nje. Ubengana sebangiphuza izolo. Mara bi weekend enkulu le. Khona bonke abasebenzayo, khona ngisho uhlanye. Saturday namhlanje. Uzokuthi shwi kancane. Uqeda amanzi ami ke baba no. Hayi. Eish. Awuthi nami ke ngiyobhema la ngaphandle. Alright. Awuna 100 pound lapho. Ah, funa izando neyipikili manje. Sazobheka esikhwameni. Yeah, eish. Uqeda amanzi ami. Ngena. Oh, njani ekhaya? Ufunani la cause asihlangane mina. Hawu, bengazile nje kuwena. Uhlala la ekhaya yini nawe? Isekhaya la. Hawu, uyazi mina bengingaziki. Bozofunani vele? Uphi usine? Bengize kuyena yazi. Ukhona ufunani kuye? Ah, ngifuna ukukhuluma naye yazi. Ngidaba. Khuluma nami. Kahle, eish. Ngicela ukuhlala phansi sokhuluma. Angifuni usine yazi ngempela. Khuluma nami ufunani kuSnake? Kahle kahle nodaba engakhuluma naye yabona. Kahle kahle ngifuna ukumthatha kube umakoti wami lapha ekhaya. Awukhohlwa ngeSnake. KuSnake umntwana manje. Cha phela ngiyazi ngimthandile. Cha phela ngimthandile phela usine. Umthandana uSnake, umntwana mos. Hayi bo kahle bo. Kusho ukuthini ukuthi umntwana? Yini mina? Sihlangana kuphela ebusuku. Hayi kahle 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 kahle. Awuyona le nhlobo le engifunayo umuntu. Awukhohlwa ngeSnake manje. Cha kahle lalela ukuthi ngiyongixabanisa noSnake. Ngiyacela ukuphathe kahle. Yini manje? So ngitshele ke. Uma uthatha yena uSnake mina ebusuku senza njani? Cha lalela ke. Lokho okwethu wasebusuku kule side manje mina ngifuna umuntu oserious yabona. Yena manje uyena umuntu engimbonile uSnake yena. Hayibo, hayibo. Angikho serious mina. Hayi awukho serious ubhizi kabuhlungu kabi. Ngeke ngize ngilunge. Ngibhizi nawe angithi. Akusiyo mina ngedwa. Njengoba sihlangana lapha senza izinto zethu bangakhe obanikeza yona le mpahla. Hayi ngeke ngize ngikhone ngempela sisindi. Ngithandela uSnake mina. Wena uyile rush egijimayo lingawini emjahweni. Hayi ungezole washo kanjalo phela. Ungalingi. Bangakhi abantu abalala nawe? Manje mina nangu umuntu engizoba serious naye. Umntwana nje. Ngicela ungicela. Kuphi yena? USnake ngize kuyena kahle kahle. Bengazile kuwena. Yini ungibheka kanje? Hayi kabi. Ufunani ke? Ufuna ukuthi ayenzeni uSnake? Ngifuna ukumphatha kahle kube umuntu wami straight. Manje uze lana ufuna uSnake, ufuna ukuthi ayenzeni? Ngifuna eze azohlala kwami lapha. Yes. Ngiyamthanda ngithi. Hayi. Ngifuna swakho umuzi. Hayi man. Kahle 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 kahle. Ngicela usisi. Hayi kabi. Kanti wena uzwa kanjani mina? Angithi. Akuhloniphi. Hawu, angeke kuze kulowo ngempela. Ngicela uSineya, hayi kabi. Ngifuna ukwakha i-future naye. Lo mdlalo bese udlala mina nawe uphelile. Ngiyapha, hayi kabi. Ngizomtshela uSine uzoza kuwe. Alright, ngicela ungenzele lokho. Okay, mina besacela ukuhamba ke. Hey. Kuzalunga yezwa. Nakwamakhanya kwakhanye. Sinele, sinele. Oh, Tony. Kunjani? Sozabuya. Hawu. Sekunjengamagama empehla. Uyena lona ke. Ndoda. Kuzobe uyena mamncane la ekhaya. Mamncane wakho. Usiyabonga indodana yami. Hayi baba. Usinele. Ngijabula ukwazi ngesinene. Kodwa uhloniphe, uhloniphane la ekhaya. Ngiyacela lokho sibambisane siphile siphambili. Uye lapho ngitshela ngayo baba, uye lo. Akukho okunye. Bawuye. Hayi. Okay baba. Alright ngesinene. Lala. Sophilisanani-ke la ekhaya. Indlela eyajwayele ukuba siphila nje. Hayi akusenani baba. Yini wenzani lawa? Ah, ngizampheka, ngithi ngizozama ukubasa la. Oh hayi. Basa Ngikazitsha. Ngizampheka, ngizampheka. ngisawutshengisa indawo yami, indawo yethu yokulala. Ngitshengisa amaphasiji yonke indlu la ekhaya. Asambe sithandwa sami. Hayibo. Siyabonga. Kwenzenjani manje? Ulale mina kangaka nje. Kwenze njani? Kwenzenjani? Awakulalweni mina. Awukulini ulele? Suka ngabo 11, bo 3 phela manje. Awungitshele. Ngesinene. Asikhulume iqiniso njengabantu abadala-ke manje. Uzokwenzani la? Ngizokwenzani? Chaza ukuthini ukuthi ngizokwenzani? Ngoba phela wena angitshela ukuthi wena uthandana nobaba, uthanda ubaba umuntu omdala nje. Phela wena umncane ngakimi wena. Ulekana nengane la ekhaya wena. Nje uzothanda ubaba. Phela ngimthanda ubabakho. Yini inhloso zakho ufunani lapho kuye nongamthandi? Angimthandi ubabakho kahle kahle. Ngipho umuntu wangiphuca kahle usisi wami. Uye wangiphuca ukuthi ngithande ubabakho. So uma ngifika la ngobe sengibona wena. Angizwanga wabona bani? Ngabona wena. Ngibona ukuthini? Ngabona ukuthi hayi ngiyi-type yakho. Abantu ngishoyo. Abantu ngishoyo. Nginamanga yini? Uzongisangana la wena. Nginamanga yini? Hey baba, ufike ngubaba la wena. Kahle-ke ngoba bakho wakho angimthanda ngithi wazi kahle. Ngiyakutshela nje wakho angimthandi. Ufike ngubaba la. Sobona mina. So So i-type yakho mina. Eh. Uzothatha umndeni kahle kahle. Angiqhathi. Babakho vele nje angimthandi. Hayi. Usangana usho. Hayi bakusumsangana. Oh, ngiyakugula Yini yakho? wena. Wena ngizongitshela ukuthi Ungiqhatha nobaba. awuboni lutho. Ngibona. Hayibo. Ngibona. Ngeke sikhulume nje abantu abadala nabo. Hey sisi, kwenze njani? Hayibo yini manje? Unani? Hayibo yini? Yibona bona babafa, yazi. Unani? Ufike ngobaba la wena. Mara ngifike ngoba bakho ngasho angimthandi. Lalela. Hey, hey, hey. Yini? Ngizamtshela into oyenzayo yazi. Hayibo noma ungamtshela. Ngizamtshela umsangano owenzayo. Ungendaba. Uze ngobaba la wena. Kodwa ngikhisembheke. Umfazi wababa. Sengibone Hey, wena. mina ngeentombi zami mfethu awuma. Ah, akazima Hamba intombi ekheshini lezo lakho. zakho. Eh, zizami intombi zakho. Ngeke ngishele isitha nobaba ngeke ngazokubhedela. Uzohlulwa yini? Uzohlulwa yini? Sukela amakhehla. Hayi mani umdala uma Hamba ungaka emakhesheni yini? akho. Ngeke ngiyenze leyo nto. leyo. Umdala. Yesisi. Yesisi awuhloniphe. Awuhloniphe. Awuhloniphe umfazi wababa la ekhaya. Nizokhona le nonsense la ngizatshela ubaba uphuma uhambe. Angenzi ngani. Uzahamba. Uzogcina ezandleni zakho. Hey baba. Hey Uzogcina nje awungiyeke. kuwe. Awungiyeke. Hayi, yini manje? Umntana mongaka. Nawu mdala, ngiyazi uyayifuna le nto. Mfethu mina ngifune next nento. Ngiyazi uyayifuna. Mina neentombi zami usale. Hayibo. Umhlolo bo. Mama usezabuya nje. Yo, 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 sisi wami. Umuzi ongaka, umuhle kanje. Yebo, yo. Hayi bo. Ngiyabona ungakanani. Angifuna ngize la. Hayi ngiyabona. Ubheke ukuthi ukuhle kanjani. Fun. Yini awukholwa yini? Hayi, angikholwa vele ukuthi hayi buwe. Ah, ngathi uzababaza ke. Hlale phansi. Hayi angikholwa yazi. Awukholwa, yazi ngithi mina ndifona yami yazi. Ungithuka ngikuthuka ufona yazi. Ngiyabuya. Okay. Ngicela ukuthi Impilo yami phela le ngiyayideserve phela. Akathathanga mina vele yini? Sinomntwana mama umntwana. Imagine. Okay sisi. Lokhu right. Ah, ngi-right wena. Ukuphethe kanjani udate lana? Sisi. Hayi. Yini? Hayi cha, hayi shem. Angimthandi mani lo muntu mina. Angimfili mani. Ngoba No. Hayi. Angazi nje kodwa nje ayi asinanambeza kuthini leyo nje. uzomthanda. Asinayo nje connection. Uzomthanda. Vele ke Yini futhi? ngizwile ukuthi udaddy phela unendodana ephe. Sisi. Yo siyabonga mfethu. Yo yo. Lafana uhot. Hot. Uzofanela nina. Ah. Cabanga Hayi abosisi bo. abahlala ndawonye. Ah bo. Yini? Mncane. Intanga i-type yami. Angithi wena ugijima nobaba, mina ngizogijima nomntwana. Awucabange nawe sihlala ndawonye endlini. Ungamana wathatha ubonkosi. Shem. Ngamane wathatha ubonkosi abana that guy mfethu. Ufuna wena nje. Mina ngimfuni nje, sengibona usiyabonga and ngizomthola sure futhi. Ngizoyenza sure wena sokuthi nje uyenze something ukuthi uthathe ubonkosi. Ayikho nje le ndaba. Ufuna wena mos nje. Hayi mina ngisamfuni hle bani. Yo. Yabona that guy, yo sis. Yo siyabonga. Siyabonga. Yazi i-type yami. Type yami. So then if ever ubona ukuthi type yakho umthathe ke ke. Hayi ngiyamthatha ngeke ngimyeke yo. Hayibo. Ngeke ngimyeke sis. Ngeke ngimyeke yo. Ngimthanda ngiqala ukumbona ngingena nje emnyango. Ngicala Hayi, yo. Usho kona. Lama bathi love at the first sight. Khulunywa ngaleya that. Yo, leya moment leya. Lapho nami bonkosi la, angisa uyakhuluma la angisamnakanga. Sengibheka uGayi. Umfana. Hayibo, lo sisi wale mfana loyana. Uphi vele ke yena oGayi? Sibani? Into angidina ngayo uthanda utshwala. Usematshwaleni, uthanda uyaphuza. Yo uyaphuza lo mfana hle. Mhlawumbe wazi bani, mhlawumbe siyahlangana nje endaweni mina naye. Wazi bani? Hayi, asazi. Kodwa ke ithi ngikutshela ke ke. Intombazana yenza konke osemandleni. Thatha lo mfana. Hayibo, ngiyamthatha hle. Yazi Thatha lo mfana ngiyamthatha. umenze wakho. Ungabona. Ungaphumi la. Ungaphumi la. Ungaphumi, yenza sure ukuthi wena uphumi or else. Oh. Manje le nto ngizoyenza kanjani? Because manje eish, nobunkosi nami mangathola. Thatha bo. Mangangixosha ngizoyenza njani? Hayi mina ngizingeni ke lezo. Kodwa wena ke dlala izinto zakho zidlalele phansi. Ngapha nangapha. Angithi lo amthandisisi but unemali and futhi uzokusa esikoleni. So lona uGayi because wamthanda. Ngiyamthanda hle. Yenza konke ke kuye. Enza konke kuye. Wabona? Bamba 2. Girl, yo ithi mina ngihambe umngane wami uzobuya manje. Ngifuna ukuthi makabuya ngithole sengiready. So uthi ngihambe ke. Ngikhathi ngipheke nokupheka waselana nokudla. Ngizodla ngani, ngizodla. Wena nje don't right. Ngizokubona. Ngizokubona nje. Oh, okay. Hayi jahile shem. Yazi uyaphuthuma. Angithi ngizobe busy. Eish, yeah. Ngihlalisa la. Yeah, kuzani la? TikTok la. Right. All right. Eish, yazi ukuthi ngifuna ukuxolisa ngale ndaba yangalala nazo. Le ngize ngikuphoxe lapha. Qinisweni yazi sense ulo ukhulume ngale nto le. Ngiyacabanga. Nami ngiyafuna nade nje inkinga mfethu angasonto baba. Baba wakho. Hayi man baba hayi man. Hawu. Sizobona mina ukuthi simgoqa kanjani. Kodwa nje ngeqiniso nje baba khayithandi. Ngaphoxwa nje usisi wami nje into wamphoxa. Thina sile. Kodwa ke if useyenza le nto leyo kumele phelele phakathi kwami nawe. Ayikwazi ukuvela. Inkinga ayikho. Mina ngiyakufuna. Usebenza. Nje ukuthi uzoba nomuntu wakho. Ayi, ngiyazi mara ngiyacabanga ukuthi. Ngazi nokucabanga. Kanti mina ngiyafuna ukubona. Ngibona uye. Hayi mina yena uyeke lowo muntu loyo. Siqede indaba, siqede, siqede. Uzalapha. Kwenzakalani la ekhaya? Eh? Hey, kwagcwala iy'ngubo phansi nje. Hayi naye yini. Yini kwenzakalani la? Baba, baba ngachaza. Hayi bo, ungachazani? Baba, ngachaza. Kwenzakalani? Hayi bo. Sne. Shit. Hayi bo. Amaqalaso lo yinda. Masimba mani anenza? Baba, Sne. baba. Sne, uwe lo futhi. Sne. Hayi bo. Baba, Saxolisa. ngachaza. Yini uyamazi? Hayi bo. Sne, ubekwa yini la? Akusile into Intombi ecabanga. yakho. Time, Ufike Sne. nami, ufike nami. time. Uze Nawe. ngami la, uze ngami la. Uyi mamncane lo. Yeah. Hey. Cha, ngiyamjwayela leso. Baba, siyaxolisa. Ngiyamjwayela leso. Baba, singachaza. Baba, ngachaza. Ufunani la? Shit. Sne. Baba, Nenze nje nang, nang. Sne ufunani la? Nang, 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 baba. uze ngami. Uze ngawo kanjani? Isithanda sami. Hey! Ayibo, baba uSne bengifunda naye besihlala sobabili. Ngathathela yena. Umamncane lo. Yebo, ngathathela yena. Ngeke. Hayibo. Wani nje? Uye baba. Why Sne? Why uye? Uye lo baba. Shuthi wena ngizamela wena intombi mina. Uye baba, uye lo. Kanti njani nje mina? Ufunani la? Yazi abantu abafana nabo batoshiswa nini? Uye baba. Nawe baba umbomfunani lo mntwana mncane lo Hey mntwana. man, bengimthanda phela ngimthemba phela. Intanga yami, umuntu engangihlala naye edeskini ngifunda naye. Ngikwazelaphi lokho? Hayibo Sne. Akusasizi man. Baba, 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 baba. Hayi baba. Hayi baba.